Kulesi sithangami iqembu iMK Party belizocacisa ngokuqhubekayo ngaphakathi kulo njengamanje. Usihlalo walo uNathi Nhleko ufunde isitatimende esibhalwe umsunguli waleli qembu uJacob Zuma. Likubeke kwacaca ukuthi buphelile ubudlelwane phakathi kwalo nobengunobhala jikelele uFloyd Shivambu. In this regard, a decision has been taken to summarily terminate the membership of the former Secretary General, and a formal letter of expulsion was transmitted to him on the 15th of July 2025. Limemezele ukuthi lizosebenzisana neqembu iATM ezinhlelweni zalo zokulungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo. The two parties agree that South Africa needs a new governance system that will focus on completing the liberation project based on principle of affirming African value systems and solidarity. Umengameli weqembu uJacob Zuma uthi uzoqhubeka nokuphakamisa ifulegi lakuleli emazweni angaphandle. Lokhu kulandela ukuthi uhulumeni emgxekile ngokusebenzisa ifulegi laseNingizimu Afrika ngesikhathi evakashele eMorocco ngenyanga eyedlule. Ukhona umuntu ongazi South Africa ukuthi i-flag of any country belongs to the citizens of that country. Khona bengazi lonto.